It's legendary. Hemano, Loam. Yeah, Uthubani osevusikhama kanjani ngicela ngokuthi ahambe athele ufuna isikhwama ngoba lento le yemfotozo ilahlekile. Usikhama phela wakho. Yena uyomfunana. Waze wamthola. Wamsiza. Manje ngizwa wathi wena phela uyi-legend yakhona ngithatha ama-boyfriend abantu othe save uzikhwama uba ocela ukuthi othe ucela usave uzikhwama ubani hayi bo ocelile ubani like ucela yimi ukuthi ngicela uyosave isikhwama no like ulokuthi ngihlanisa ulokuthi owami yes no he's mine. Oh, How? Come on, Bella. Oh, my God. Bella, get with sis. Come on, can't you get leg and sugar now? You got to go back with looking safe. I can do them. I tell you, tofu. It's me not go back. Me not go back. I'm so cool bag. I'm a family. Cool bag. Yeah. A bunch of a pie. Transport banana, transport, school transport available. Wazani banana is 350. School transport is 350 banana. Wazani zakibeli transport is avuliko la banana. Banana boputu nunu. Transport putu nunu. Transport banana. Yeah. What's that? Ongela kikhona nami bangiboni. Wena sokhulu ishishe liyi-1 so uyangijwayela kabi ne. Wow, ngimtshela ukuthi transport nina anisibantwana nini. Yini seniyazizwa senyalalana nabaphansi. Transport ibaputhi. Oh, sikhulu basobuyile. Manje mahamba nabangqubile. Mandela.
yakho ngisakhona kunini ngixabana nabanye abantwana yazi ukuthi lamanga wakho waqamba okokuqala ukidnaphe uba sokhulume sisi wena ukidnapheleni cha uyaphapha nje khona manje kumele sofunana naye kangenaphi thoma wazi ukuthi ubhuti wakho khona mina ngenze hayibo ngendawo waniphapeli uthini vele benganqanga ukuthi bephiye yami uyakhohlwa ukuthi ngiyakwenza ngaleyo mali sengiyakutshela ke nanokuthi uyanqonda ngiyabonga but now I can't ngimkhiphela wena ngikhiphele mina ukuthi la asimazi ukuthi ngifake kodwa la khona mina siyafuna khona umngane wakho so angifuni ukuthi ngize ngiyobaba ophisa so mina ngina attention yo akasathomi nalo sisi guys ngicela nimeleni kancane wena uwest ngicela ukuhamba niwest sorry no okay sengitshela ungangiphapheli no uthi uyangondla ngiyabonga ne but I can't continue. Ngiyakutshela. Yes. Why I can't. Uthomisa ile Nike yakhe sekhanda wena. Guys, uyayifuna. Bulali sis. My kidnapper. Boss lady yamanga. Ufuna ukidnapper na. So the shame. So yathanda. Take. How? Nayiles nithi ngiyabona kusala bewungondla futhi nakhona ngangicela awangiyeli singaze sikhiphe namaphokopoko yakhulula ngakuthengisa so wayimele no ukuthi mangithengele impahla guys no kanti ayiphele no guys angifuni ngaze ngitsheleni namaphokopoko i-police station yasebenza hambani guys ngicabanga ukuthi seba amaphoyisa okay uthembeni lona I think usebenzisana nezangoma la angisamthembi nayi Vula sayiyeza manje ayiliva ile ngempela sho abafethu ke manje isikhathi sakhona ama uniform thanks ani ngazozikhaba yabo tshela umama icarry ngapha mama ama 1 rand basikhelisa ama 1 rand yo thina abanye our boyfriend wethu bazosikhirisa ayisikolo phela ungakhohlwa ukuthi khona yini boyfriend baningabi khethe bazokuthengela kodwa yo chomi ma phatheni ma mina mele ngiphethe mina nemali eyami la bephethe mina ngayo promise ayike thina sibona ukuthi manje mfethu ibhadi ngizokukhapha kusasa esikoleni ngihamba nawe phela mina ngumuntu wami angabi nawe mama ngizohamba naye kangivayini ngisho ngespace ngizokukhapha mina sikhaba yazi ukuthi thana kangakanani mfethu ayinokwazi ukuthanda nje